Sanibona malume. Ngale hamba kanjani mfethu? Hamba. uJehova muhle mfethu. Yini kunembuzo mfethu ilanga seliyoshona kodwa kuzodlala neChiefs nePirates mfethu. Ngalela langa mfethu asazi yona iphe yogoba uphondo. Asazi othe Moses Mapita. Kunembuzo mfethu ufisa ukuyibuza futhi. Yebo malume nabangani bami bayabuza la. Babuza ukuthini abangani? Bathi kumnandi ngani kuhamba neSizwe? Ukuhamba noNkulunkulu. Bathi kuhle ngani? uNkulunkulu kuhle ngoba unjengomngani ongasoze wakushiya noma sekunzima noma sekunjani. Awuvula incwadi kaHezekeli 37 verse 1. uNkulunkulu ingane zami muhle ngokuthi akakushiyi noma ngabe kuthiwa kunzima kanjani noma bengakushiya abangani bakho abanye kade uthi wena nezwana bekushiye bekuphathe kabi benza intembi kodwa uNkulunkulu akasoza akushiya noma sekunzima kanjani. Awufunda incwadi kaHezekeli 37 uqale kuverse 1. uHezekeli 37 Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Sase siyangikhipha ngomoya kaJehova. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sangibeka phakathi kwesigodi. Sasigcwele amathambo. Lesi sigodi sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo. Wayesengidlulisa kuwo. Ngawazungeza. uHezekeli njalo uthatha uJehova umfaka esigodini esinamathambo omile waseyawazungeza lamathambo. Bheka. Ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi. Ayemaningi kakhulu amathambo ebusweni besigodi kwangamathambo abantu. Futhi bheka. ayomile kakhulu. Ayesomile kakhulu. Wayesethi uJehova kimi. Wayesethi uJehova kimi. Ndodana yomuntu. Lawa mathambo angaphila na? Lamathambo angaphila na? uJehova ubuza uHezekeli ukuthi lamathambo asengaphila omile asesigodini esikhulu. Ngathi Nkosi Jehova. Wena uyazi. Wena uyabona ukuthi uNkulunkulu wazi yonke into akakushiyi ngisho usungamathambo. Uthi ke wena Jehova uyazi. Wayesethi kimi. Profeta phezu kwalamathambo. Profeta phezu kwalamathambo. Uthi kuwo. Nina mathambo omileyo. Zwanini izwi likaJehova. Uyabona ukuthi uNkulunkulu akakushiyi ngisho usungamathambo. uNkulunkulu uhlala nawe. Wathi mathambo omileyo zwanini izwi likaJehova. Isho kanje inkosi uJehova kulamathambo. Isho kanje inkosi uJehova kulamathambo. Ithi bhekani. Ngiyakungenisa kimi umoya. Ngiyakungenisa kini umoya. Uthi uNkulunkulu uzophilisa amathambo. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu. Uthi uNkulunkulu lamathambo mayezolalela izwi lakhe uyohlumisa imisipha phezu kwalamathambo aphinda phile. Ngihlumise inyama phezu kwenu. Ngihlumise nenyama phezu kwenu. Nginimboze ngesikhumba. Nginifakela isikhumbe. Mawusukhola uJehova ufaka isikhumbe sinje. Ukubuka umuntu makwakhetha inkosi wakhola ngisho kade semanephunephu uba fresh ungazathi wena konke ayigcobayo kanti cha yizwi likaJehova. Nginika umoya. Bese ngifaka umoya. Niphile. Bese niyaphila. Nazi ukuthi nginguJehova. Bese niyazi ukuthi nginguJehova. uJehova uhambe nalabantu wawungena nabo ngisho ethuneni nje sebengamathambo uJehova kabalahlanga. Ngaprofeta njengalokho ngiyalini. Waseprofeta uHezekeli njengokuyalwa uJehova. Nalapho ngiprofeta kwaba khona. Nalapho eprofeta kwaba khona umsindo nokuguquza. Kwaba khona umsindo nokugunquza esethandaza uHezekeli. Amathambo asondelana. Wanyakaza ithambo lasondela ngezwi likaJehova. Ithambo kulo ithambo. Ngase ngibona bheka. Kwakukhona imisipha phezu kwawo. Kwase kuhluma imisipha. Izwi laNkulunkulu liyamphilisa umuntu ahlume. Kwahluma nenyama. Nesikhumba sawasibekela ngaphezulu. Kwase kumile isikhumba sasibekela amathambo ngaphezulu.
kepha umoya wawungekho kodwa kuwo. umoya wawungekho. Kuyenzeka omunye umuntu aphile kanti umoya kaJehova akanawo, uyaphila kodwa umoya kaJehova awukho. Wayesethi kimi Profeta kuwo umoya. profeta kuwo umoya. Ngesikhathi umuntu engena enkonzweni ethi ukhetha inkosi, la esuke sengenwa khona umoya kaJehova. Ya Profeta indodana yomuntu. profeta Indodana yomuntu. profeta indodana yomuntu. Uthi kuwo umoya. Uthi kuwona umoya Isho kanjena inkosi. isho kanjeni inkosi uJehova ithi ithi woza moya uvele emimoyeni yomine. ithi-ke umprofethi woza moya kaJehova uvele emoyeni emine yomhlaba ungene kulamathambo. Uphefumulele laba ababuleweyo ukuba baphile. Bese ungena umoya kaJehova kulamathambo bese yaphila. Ngaprofetha njengalokho ngiyazi. Waseprofethi uHezekeli njengoba eyalo uNkulunkulu. Umoya wangena kubo Umoya aphila. wangena ya Ema ngezinyawo zawo. asukuma amathambo ema ngeinyawo zawo. Awuthi umoya wangena. Umoya wangena kuwo aphila. Umoya angena kuwo aphi. Bengifuna lelo aphi. Amathambo asomile kodwa alizwa izwi kaJehova. Kwangena umoya kaJehova emathanjeni omile aphila. Izwi kaJehova liyaphilisa. Ngithi-ke ingane zakho ukuhamba noNkulunkulu kuhle ngokuthi ngisho usethuneni uNkulunkulu uhlala nawe akakushiyi. Ngisho ngathiwa usenamzali awusenalutho emhlabeni kodwa uNkulunkulu uhlala nawe. Njengoba nisuke neza lapha ekhaya njengoba benifuna ukuzozwa indaba kaNkulunkulu. Njengoba ngibuza ukuthi usiza ngani ukuhamba noNkulunkulu. Ingoba uNkulunkulu akakulahli. Ngisho usethuneni uNkulunkulu uhlala nawe. Ngisho ungasenabazali uNkulunkulu uhlala nawe. Ngisho ungenakho ngisho ukudla uNkulunkulu uhlala nawe. Noma ngabe kunjani kodwa uNkulunkulu uhlala nawe. Akakulahli. uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyakhuluma kodwa abantu ngane Yeah. awufunde incwadi lapho. Awufunde incwadi awufunde incwadi kaJobe 33 verse 14. uNkulunkulu uyakhuluma kumuntu kodwa umuntu engafundi ukuthi ngoba thina abantu sinenkani. Jobe 33 ufunde uverse 14. Ushaya uJobe nje ngala wena ufuna ufunde phela ukuvula iBhayibheli umkhokheli waleli bandla TikTok. uJobe bani? Jobe 33 verse 14. Wena ungumkhokheli wakule TikTok family 33 verse 14 verse 14. verse 14. uNkulunkulu uyakhuluma Ngokuba uNkulunkulu ukhulumile kanye. ngokuba uNkulunkulu ukhulumile kanye. Yebo. Yebo Nakuba nakabili. nakabili Umuntu engakunaki. kodwa umuntu enganaki. Ephusheni nasembonweni wasebusuku. Uyakhuluma isiningi ngane ayibambe lapho. Uyakhuluma uNkulunkulu ephusheni ekusukuleni uJehova ufike ekhuluma kodwa singezwa. Nasembonweni ulele ekusuka uNkulunkulu afike kunika umbono wasezulwini ethi yeka lendlela thatha lendlela kodwa singezwa. Awuvula uMarko 4 verse 9 ngale testamenteni elisha. Marko 4 verse 9. uNkulunkulu uyakhuluma kumuntu ngapha testamenteni elisha ngapha testamenteni elisha. Uyakhuluma uNkulunkulu kanye nakabili kodwa umuntu engezwe ngoba umdalo wethu kahle kahle thina ukuzwa kuyasishodela. Siyalalela kodwa asizwa. Yikho ke ngithi ingane zami njoba nifike la Marko 4 verse 9 ngiyacela uNkulunkulu anibusise njoba nizela nje nithi ngicela ukufundela incwadi ngicela ukwazi ukuthi usiza ngani ngoba noJehova akalahlani. Angeke azanilahle ingane zami niyokhula niba abantu kusasa. Wayesethi kubo onezindlebe zokuzwa makeze. onezindlebe zokuzwa makeze. Awuphinde lapho. Wayesethi onezindlebe zokuzwa makeze. onezindlebe zokuzwa akezwe ngoba kuyenzeka kukhulunywe kodwa singezwe. Ngakho ke ngane zami ngoba noNkulunkulu kuyasiza ngoba uNkulunkulu ngeke alilahle bafana bami. Niyokhula nibe izinto ezinkulu kusasa niyezwa. uJehova kasoze wanishiya niyezwa abantu bami. Inkosi nibusise niyezwa. Amen.